Inkaphani yakwaMultichoice ithi Ngizwe angeke azathole ngisho indibilishe ngokusebenzisa itemu elithi azikhale. Bafethu, nginibingelele ngiphinde namukele kuyona i-channel yami ehamba phambili. Inkezi igama lami nguMfezeko uNtuthuko waKhumalo. Bathi la sibona amagumede ngathi usemusha la ekhaya ngicela wenze sure ukuthi uyasubscribe bese uyacomment, ungakhohlwa ukulike nokushare. Bafethu, inkaphani yakwaMultichoice siveze ukuthi ayikho azomnika kona uNgizwe lapha ngitemu elithi ziyakhala eliyamene nelithi azikhale. Lokhu kulandela umhlangano uNgizwe abenawe nalenkaphani ngomsombuluko eRand Bank eGoli, njengoba ethi ifuna izikhulu ezalekha zimchazela ukuthi kungani zisebenzise leli temu zingamazisile lapha. Itemu lagqama kakhulu ngonyaka odlule nezikhathi zokutatsha lapha kwezinto etolo kwaZulu Natal. Lapha uNgizwe waba umunye wabantu ababoshwe solo ngokugqugquzela udlame emphakathini esebenzisa leli temu. Ngizwe waveza ukuthi ufuna bamtshele ukuthi kungani besebenzisa leli temu esikhangisweni sohlelo Big Brother eMzansi lapha bengemkhokheleli lutho ngokusebenzisa begaya imali ekubeni yena aboshwa ngokusebenzisa lapha. ngeStatimendeni abakaMultichoice abasithumelele inyama amaphephandaba akhona la neKZN isoleze izolo bavumile ukuthi bahlanganile naye uNgizwe Mchunu nethimba lakhe lapha nokukhuluma nokusebenzisa leli temu. Leli temu libhalise njengelakhe nokuthi lingasetshenziswa kuphela ngabantu abaxhumane nayo. Asivumelananga nayo uma esitshela ukuthi kwakumele simazise ngesikhathi sifuna ukulisebenzisa. uNgizwe naye ukuvumile ukuthi itemu akalibhalisile njengelakhe futhi akukho lutho okuvimba ukusetshenziswa kwalelo temu emikhankasweni ethile lapha. Kube usekuba khona nesicela sifakile lapha enkampanini nesisasicubungula siyinkaphani lapha nesingeke siveze lo mphakathi ukuthi siyini kusho lapha ngeStatimende esithunyelwe abakwaMultichoice lapha. uNgizwe watheleka emahhovisi yakwaMultichoice efuna ukukhuluma nabaphathi ngalolu daba kulandela ukuthi abone isikhangiso sehlelo iBig Brother Mzansi emgwaqeni. Bafethu, lona daba benginithulela lona namhlanje leli ngicela ukuthi ushiye kwakho ukuphawula mayelana nalolu daba kwi-comment section. Ungakhohlwa ukusubscribe, ukucomment nokulike nokushare. Bafethu, nibe nosuku lomnandi, ngithanda.